Indigenous Knowledge Systems is IKS. This is about understanding yourself, the people around you, and most importantly, what you stand for. Ladies and gentlemen, what you stand for is your umbilical cord, and that is nothing other than IKS. Did you know that when a child, a toddler, I meant to say, struggled to speak, our forefathers used the juice that is extracted from coconut. Then gradually, so the child will begin to grasp certain concepts and use those concepts to construct sentences, and voila, the problem is solved. Sanibonani balingani mapungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Bhalo wobuciko esizowudingida owebanga le-10 osihloko sawo sithi zidlana imilala, ohlelwe ngu-AM Maphumulo. Sizovula ekhasini le-144 sithole Inkondlo osihloko sayo sithi ENcome. Phambi kokuthi sichaze, sicubungule, sihlaziye, ake sifunde. Ibinza lokuqala. Kwalala amaqhawe nezingwazi zikaZulu kulomhlabathi. Amaqatase ayikhotha imbenge yomile, sezihlabene zakithi, zibuyisa isithunzi namandla esilo. Wohe goba msenge. Ibinza lesibili. Yiminyaka kwenzeka lokhu, manje sekwaba luxolo, kepha ikhohlisana ihlomile. uShenge sewamqhawula uDe Klerk, noMandela wamqhawula uDe Klerk, nohlanga lwezwe lwelula isandla, bahleka inhlinini abezizwe. Ibinza lesithathu. Ngibona umbheki edla ingwe, exhakene nesilo noShenge, besho ukwelula isandla kumaqadasi, wabehlukanisa umfula Income. Ibinza lesine. Ngibe ngiyathe kuzolunjwana, kwenziwe elikhulu ijaduloxolo, ashaya phansi amaqadasi, wavungama uZulu, kwavuka nosinga, kwashwaqa izinwele. Ibinza lesihlanu. Ngabe impepho yashiswa na? Kwakhulunywa nabasala enkundleni, banxuswa ukubuyela emakhaya. Kwakhulunywa umbangazwe. Kuyaphela lapha ukufundwa kwale nkondlo. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Lingani bami nani bafundi, ukuze sonke sicacelwe ukuthi kwenziwane uma ngabe kuhlaziywa noma kuhluzwa inkondlo. Kubalulekile ukuthi umfundi azi ukuthi kuqalwaphi. Siqala ngokuba sichaze amagama akhethwe yimbongi. Lawo magama azosisiza ekutheni sithole umqondo osobala. Uma ngabe leyo nkondlo inawo umqondo ocashile, lawo magama azosisiza ekutheni asethulele umqondo ocashile. Lawo magama akhethwe yimbongi azosisiza ukuba sikwazi ukuthola indikimba, sithole nomlayezo, azosisiza ukuba sikwazi ukubona umoya. Ake sithi imbongi isebenzise igama elithi ngaphumputheka, sesiyabona ukuthi lelo gama liyochaza ukuthi imbongi yaba yimpumputhe yangakuboni okuthile. Imbongi yaba yisiwula. Ngakho-ke angeke ujabule uma ngabe there are certain situations that took advantage of your naivety and foolishness. Siyabona ukuthi lelo gama elikhethiwe liqukethe umoya
ukudangala, kwazise phela lichaza ukuba impumputhe. Kanti ngenkathi imbongi ihaya inkondlo yayo ibisebenzisa ithoni yokushaqeka, kwazise phela imbongi was thrown under the bus. Kwesihlanu, lawo magama akhethiwe ayobe aqukethe isakhiwo sangaphandle. Thisha, ungathi uma uqalisa ukufundisa inkondlo ufundise isakhiwo sangaphandle. Lokho kanye okwenza ukuba abafundi bangakwazi ukuphendula ngisho nowodwa umbuzo omfushane. Yilokho kanye okwenza ukuthi abafundi uthi ubabuza mhlawumbe ngesigqi senkondlo, umfundi athi, ukube ungibuze indikimba yenkondlo bengizothi ngithi aklante umfundi abhale into engabuziwe, yingoba engawazi amagama akhethwe yimbongi ukuthi achazani. Singakhohlwa isakhiwo sangaphandle sithinta okuyishumi. Okwesithupha okugcina yilokho okulandelayo. Uthisha-ke manje usezofundisa isakhiwo sangaphakathi. Sona-ke sithinta okuhlanu. Mfundi nawe mlingane, masizenzele lula kakhulu. Sithi silalele lokhu okufundiswayo, sibe sifunda amanothi ahambisana nale video. Ake siqale-ke sihlaziye, sichaze, sicubungule. Imbongi inikeze lenkondlo isihloko esithi ENcome. Imbongi ikhethe igama elithi ENcome ngoba lichaza indawo. Sitshelwa yini ukuthi lichaza indawo? Sitshelwa unkamisa osekuqaleni ongunkamisa u-e. Kanti-ke igama elithi Ncome likhethelwe ukuchaza ukuthi inhloboni yendawo lena. Lena yindawo engumfula. Umfula umgudu omkhulu onamanzi agelezayo. Kodwa-ke lona umfula ophakathi kwemfula emibili. Umfula uthukela kanye nomzimvubu. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Kwalala amaqhawe nezingwazi. Imbongi ikhethe igama elithi kwalala ngoba linesakhi esigqamisa into eyenzeka esikhathini esedlule. Leso sakhi yilesi esithi kwa. Imbongi yakhetha igama elithi lala ukugqamisa isifenqo esiyisihlonipho. Kwazise leli gama lithambile kunegama elithi ukufa. Uma ngabe sihloniphisa ukufa, singasho ukuthi lo muntu ulele. Imbongi yakhetha igama elithi amaqhawe ukuchaza abantu abanesibindi abangesabi ukulwa. Imbongi yakhetha igama elithi nezingwazi elichaza iqhawe lempi. Kanti leli gama elithi nezingwazi linesakhi esithi ne esichaza ukuthi kanye. Chaza ukuthi akusalanga kuphela enkundleni amaqhawe, kwasala kanye nezingwazi. Imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda kulo mugqa. Yaphindaphinda amagama amabili angefani kodwa anomqondo ofanayo. Amagama alandelayo: amaqhawe nezingwazi. Ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa umlando wakwaZulu. Lapha isikhathi kubusa inkosi uDingane eyayizalwa inkosi eyayisikhotheme uSenzangakhona kanye nomdlunkulu uMpikase. NguSigonyela
esuka entshontsha izinkomo zenkosi uDingane. Amaqadasi okungamabhunu ebona ithuba lokwakha ubudlelwano obuhle. Mhlawumbe inkosi isiyokwazi ukuliklama izwe iwanikeze ingxenye ethile. Ahamba ayohlasela uSigonyela eholwa phambili iqadasi elalibizwa ngokuthiwa nguPetritiv. Angempela amabhunu awudla umhlanganiso, abuya nezinkomo azinikeza inkosi. Ini esikuphawulayo ilokhu okulandelayo. Kulo mugqa alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambamente ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo otholakala emgqeni wokuqala ukapakela emgqeni wesibili. Ake sifunde umugqa wesibili sizokwazi ukubona ukuthi yini eyabulala amaqhawe. Okwesibili, sizokwazi ukubona ukuthi umqondo muni lona owehlela ngezansi. Umugqa wesibili, zikaZulu kulo mhlabathi. Imbongi ikhethe igama elithi zikaZulu ngoba linesakhi esinguzi esigqamisa ongumnini ukuchaza ukuthi into ingekabani. Hawu, lamaqhawe asala enkundleni, amaqhawe akwaZulu. Imbongi iphinde yasebenzisa isakhi esithi ka esichaza ukuthi uzalwa ngubani lowo okukhulunywa ngaye. Kungani imbongi isebenzise izakhi ezimbili, isakhi esinguzi nesakhi esinguka, okuyizakhi ezahlukene kodwa zibe ziqukethe umqondo ofanayo? Ngoba imbongi ifuna ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, kugqamisa ukuthi lo mfula okhulunywa ngawo umfula ogobhoza igazi. Imbongi ikhethe igama elithi Zulu ukugqamisa ukuthi lapha kukhulunywa ngesizwe sakwaZulu. Yazi sonke uZulu ubezalwa uMalandela, uZulu azale uPhunga noMageba. Siyazi ukuthi bekwenziwani mangabe kuzalwe noma kuvele amawele, lodwa belendizwa. Ngakho-ke uPhunga wendizwa. uMageba-ke yena wazala uNdaba, uNdaba wazala uJama, uJama wazala uSenzangakhona, uSenzangakhona wazala inkosi uDingane kanye noMdlunkulu uMpikase. KwaMdlunkulu uNandi kwazalwa inkosi uShaka. Asimeni-ke lapho. Imbongi ikhethe igama elithi kulo eligqamisa isabizwana sokukhomba into eseduze nawe. Imbongi yakhetha igama elithi mhlabathi ukuchaza umqotho wedwala lapho kuthunwa khona asebedlulile emhlabeni. Kwale nkondlo igama elithi umhlabathi lichaza amathuna. Ingani bami nani bafundi, kuyacaca ukuthi umqondo okapakela ngezansi yilona othi amaqhawe asala enkundleni awakwaZulu. Umugqa wesithathu, amaqadasi ayikhotha imbenge yomile. Amaqadasi abelungu abamhlophe, laba ababizwa ngokuthiwa amabhunu. Ingabe imbongi isikhetheleni isigejana samagama esithi ayikhotha imbenge yomile? Isikhethe ukuchaza ukufika kwezinsuku ezilukhuni. Ke siboneke, kwakhiwa ubudlelwano la.
bakhiwa ibhunu noma iqadasi elingu-pejorative. Libakha nenkosi yakwaZulu uDingane. Kodwa kulokho sekukhona izinsuku ezilukhuni. Ingabe imbongi ichazani ngalokhu? Imbongi ichaza umlando ukuthi nangempela upejorative wabuya nazo izinkomo wazinikeza inkosi uDingane. Inkosi uDingane yaholela amabhunu ophathe, yathi awalethe konke ayekuthathile ngalelo langa. Nangempela amabhunu enze njalo, afika kwaZulu engaphethe isikhali ngokuyalelwa inkosi uDingane. Inkosi uDingane kwathi ngenkathi nje sekugiywa, kugidwa, kubhekwa le nale, yahlasela amabhunu, yawabulala, yawaqeda nya lawo ayekhona. Umugqa wesine, sezihlabene ezakithi. Imbongi ikhethe igama elithi sezihlabene ukuchaza ukugwaza empini. Akekho ongazi ukuthi lapha kwakuyimpi mbumbulu ngoba amabhunu ayengalwi, ahlaselwa engazelele. Imbongi yakhetha igama elithi ezakithi ukuchaza izingwazi zakwaZulu. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambament ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqomo womnando oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Uzobona ngokuthi sifunde umugqa olandelayo ukuthi umqondo muni lowo owakapakela ngezansi. Umugqa wesihlanu, zibuyisa isithunzi namandla esilo. Imbongi ikhethe igama elithi zibuyisa ukuchaza ukuphindisela emuva obekade ukunikeziwe. Sesiyabona ngokufika kwamabhunu kwaZulu, amandla enkosi abonakala sengathi ayancipha. Kwazise phela nobulelesi sebuyanda. Nangu Sigonyela untshontsha izinkomo zenkosi. Lokho kuchaza ukuthi inkosi ayisenasithunzi. Imbongi ikhethe igama elithi isithunzi ukuchaza ukuhlonipheka. Imbongi yakhetha igama elithi namandla ukuchaza isimo sokwenza okuthile ngengqondo noma ngezikhwepha. Imbongi yakhetha igama elithi esilo. Silo yingonyama, yinkosi. Sesiyabona ukufika kwamabhunu kwayephuca inkosi uDingane amandla ngandledlana thizeni. Okokuqala, amabhunu ayefuna umklamu ukuba axwayelwe anikezwe isizinda lapho azofike ahlale khona. Kwesibili, abantu abamhlophe lapha abazi ukuthi bona bangamakhosi kufanele babuse, abanye abantu kufanele ukuba baphathwe yibona. Nalapha kwaZulu beza bezofuna ukuba bashaye umthetho. Baqhamukaphi kanti? Baqhamuka eKapa. EKapa babalekelane. Kwazise nakhona yibona bafika kuqala. Babalekela amaNgisi ngoba amaNgisi nawo afuna ukubaphatha. Ngakho-ke kwaZulu asefuna ukuphatha inkosi uDingane. Yingakho nje inkosi kwase kubonakala ukuthi ayisenawo amandla kahle. Yingakho nje nobulelesi basebudlangile. Uyawubona-ke umqondo ongenhla okapakela ngezansi owokuthi ngokubulawa kwamabhunu uZulu waba ngumnqobi. Ngokucabanga kwami,
Ukubulawa kwamaBhunu bekuzothusa izitha zonke zikaZulu noSigonyela imbala. Umugqa wesithupha, wohe goba msenge. Imbongi ikhethe amagama athi wo ukugqamisa indumalo. Imbongi yakhetha igama elithi ihe ukugqamisa ukufisa into ethile. Imbongi yakhetha isigejana samagama esiyisimo sokukhuluma. Isaga lesi esithi goba msenge kudliwe imbuzi esigqamisa ukuphelelwa amandla noma ukuphelelwa isikhathi ekwenzeni okuthile. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba kulomugqa olubizwa ngokuthiwa umbabazi. Lapha imbongi ibimemeza, lolu phawu lugqamisa lokho. Luphinde lugcizelele ukukhathazeka komphefumulo wembongi. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje masiphelele lapha, phela ibanga le-10 leli. Abafundi abancane ngaleya ndlela basheshe bakhathale ukulalela isikhathi eside.